Nomuntu wesilisa nje yena othi uthanda iy'dudla, uvele ubone kahle ukuthi umuntu wesilisa lona okhetha ekugcineni. Ayikho insizwa ekhetha kuqala iy'ntombi ifike ivele isukele isidudla, khohlwa. Lo okhetha isidudla kusuke kulo okhethe ekugcineni emadodeni. Umuntu wesilisa okhetha okokuqala ukhethe le ntombazane enganciphanga kakhulu futhi engasona isidudla. Intombazane nje ephakathi kujwayele ukukhetha kanjalo-ke. Qede bafike laba abanye-ke bakhethe iy'lenda zamakhethelo-ke fine. Lo okhetha isidudla suke ekhethe ekugcineni. Isidudla number one, you know, number one uthi uzosinda umzimba. Ukujuluka, hhayi kancane ubuya ngokuzolala. Naye akathandi ukuthi isidudla ubona-ke iy'mpahla ay'gqokile. Uhamba bheka, elokele ngesisisu bheka, ulokele naye akazithandi. Akazithandi nje. She's not doing anything to change it. So you're basically going for umuntu wesifazane ongekho disciplined. Ngeke wena ufike kumina uthi ukhethe isidudla, qeda uthi ukhethe kuqala, suke ukhethe ekugcineni. Ngisho emaklabhini, iy'dudla zikhetha. Ngisho uya la kumodelwa khona iy'dudla zikhetha. Ngisho uyongena ey'ndaweni ezitop mhlampe kukhona le misebenzi lena efuna amantombazane amahle, ama-restaurant hostess, la mantombazane lawa asebenza ebhanoyini. Azikho iy'dudla lapho. Umuntu wesilisa usuke ekhethile isidudla suke ekhethe ekugcineni. Hhayi noma sesingaxabana-ke mina-ke vele iqiniso-ke mina into engizozondela yona emhlabeni jikelele iqiniso. Bokhetha isidudla kusuke ukhethe ekugcineni. Ngokuyibona nje wena unekhanda engathi intetho ehlukaniselwe ibandla ehlathini kulambekile. Ubani ongasuwashele wena? Manje uyabona into yena ukuthi nishelo sisilo iyanyanyisa le. Iyanyanyisa ngoba manje useyibona inkinga manje. Useyibona eyishiphi econsa uvinika. Kanti uswabile nje womile. Uyenyama ethi umkhudu mayibanda. Ngisijwayeza ngalabantu laba ababi laba. Ngifuni mina engqondweni welibandla. Ngifuni ngapha engqondweni. Futhi yazi ngathi ngehlisa umoya. Umuntu edawo. Enginyela nje. Okay, asithi wena unyimi manje. Sibeka umakhosazana lapha ngokho. And sibeka wena la eceleni girl. Ne? Thiwa Khetha right now. Khetha. Who do you want to spend the rest of your life with? Wena girl, ngitshela ukuthi ubungazikhetha wena na girl. Exactly, that's the whole point. Mahlomba akho acijile. Ngasidakile thina. Asidakile. Wena bakumula kancane wena. Wena laba kushaya. Wena mina bakuphinde wena la wesifazane. Mina baxobe futhi wena. Awusile wena ikhanda. Uyisiphupho. Lento yakho ukuthi utshela umuntu ungadodisa abantu besilisa. You fucking moron. You mongrel. Nale nje lena. Kahle wena. Ngoba mangathi wegaxa phinifa manje. Liyohlala ngazathi ugqoka umathanda kitchen. Shoda nge-oyster. You fucking khuzu. Naleli vandal leli. Ngazongidakela wena. Mina ungangidakeli mina. Mina ungangidakeli mina. Ngangidakeli mina. Oh, mangathi yo ngiyebeka idudla. Wona ngoba unamahlombe acijile ahlumezekile ngathi lento abangakithi kuthi usiyembe lesingela kuyo. Yini enhle ngawe? Yini enhle ngawe? You fucking vandal. Yini enhle ngawe? Leli phantsula leli. Ngasidakile wena. Asidakile. Mina forever idudla ngiyofela idudla mina. Ukuthi wena uthi kanjani ini? Angihlangani mina. Uyokhosha laba abakhoshayo. Hayi la kimi. Hayi la ngamdlalo. Angizutshela umuntu wesifazane mina ngenzeni. Nale ngane lento eyempilena. Ngathi ukhezo lokuphuza isizulu. Ngasidakile wena. Nokucija. Nale wivi yakhe ekhuntile le. Ekade yanamathele ekhanda. Fucking moral. Uzothi idudla. Azokhuluma amsimba idudla wena. Bekuvithika la. Kanti kwenze njani kwi-system? Kwenze njani? Kushisa kangaka nje ilanga. Sane-topic yokubody shame. Yini? Kodwa Sithuleni sicushiwe. Kuyaziwa vele ukuthi sikhuluma kakhulu sopepereza. Ayasithula. Asithuleni sicushiwe. Kuyaziwa vele ukuthi sithanda ukukhuluma. Sicushiwe la. Kuyaziwa ukuthi sithanda ukukhuluma sopepereza. Kuyaziwa nokuthi sopepereza cause beyithi sidlulile nje endaweni yokubody shame. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. You know, honestly speaking, I don't think ukuthi
unoni like u-right mentally. I really don't think ukuthi like imedula yakhe iyasebenza. Cause what does she mean makakhuluma ngetidudla ngalendlela, like body shaming in 2026? That is just so crazy. Balabaningi abazange bayijabulele le video yanoni la khuluma khona ngetidudla ukuthi mawuyindoda mawuthandzana nesidudla sho ukuthi usuke ukhethe ekutheni. Basically she was saying ukuthi tidudla hlezi kufanele tibe ma last options, ungashiya tilenda uyosukela sidudla. Like what do you mean? And people are so pissed ukuthi why atselela kangaka noni. Siyakhumbula ukuthi kwatrenda ukuthi bamdrapa bamumura, and people are saying kuzona ngathi bakushaya kancane, usathenga nje ukuthi uphinde ushajwe futhi because we are so disrespectful. Atselela, why utselela kangaka? Do comment your thoughts down on the comment section. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.